Ukubekezela kuzala impumelelo mntakwethu. Mntakwethu uNompumelelo wazalwa ubekezela ngokuthokola nethemba. Lapho khona uThemba esephonsa ithawula ngokulahlekelwa yithemba. Ngokuba imbeleko ayilahlwa ngokufelwa. Aye amathunzi ayewukela. Ngakho ngithi ithemba alibulali mntakwethu kodwa liyaphilisa. Ngiyazi ukuthi anginalutho futhi angibizwa ngagolide nasilva kodwa ngiphethe uthando. Yebo ngiyazi baningi abafika kuwe ngegama lothando. Kodwa iqiniso lithi akusibo bonke abasuke bekuthanda ngeqiniso. Abanye babo suke beze ngezinhloso zabo ngokulutha inhliziyo nede bayizuze badle utshani. Umzekelo, kunolunye uhlobo lesilwane okuyingwe abayibiza phecelezi ngecheetah. Lesi isilwane esigijima ngendlela emangalisayo. Zithi izilwane noma izinyamazane ziningi ehlelweni ebese sona siqapha inyamazane ngeso lokhozi ibe yinye. Lapho isuke ibala namagxathu kufika kuleyo nyamazane. Uma iqala isuka ngokuphazima kweso, isuke isihleli izithonto kuleyo eye yayikhipha iqhwa. Ngalokho ngithi mntakwethu noma ngabe ziningi izishili kodwa kuyaye kudingeke wena ukuthi ukhethe sibe sinye. Ngiyazi inhliziyo ayikhethelwa. Ngiyazi inhliziyo idla ekuthandayo. Into engicela kuwe, ngicela ukuthi ungadinwa ukungibekezelela. Yebo yona lendlela yothando inde inemimango namathafa. Kodwa idinga ukuncengwa kancane kancane. Futhi incengwe ngethemba. Lapho okuqonde khona indlela ulindele ukuthi kunokwenzeka phambili kuyokwehlela. Nede uqede ukwehla ibuye iqonde kanjalo futhi ibuye yenyukele. Lapho kusuke kudingeka ukuthi inhliziyo uyenze mdibi nesineke ebese uphokophela. Uma ubasele imbiza eziko ukuze umlilo wakho ungalothi, kudingeka ukhwezele izikhuni qede usifuthele. Ngokwenze njalo imbiza yakho izovuthwa. Uma ubona sekumnyama kakhulu, ubokwazi ukuthi sekuyasa. Ngiyakuthembisa mntakwethu, ngokukhetha mina ngeke uzisole. Kweyami inhliziyo ungowekhethelo. Ukubekezelwa kwakho ikhona okuyokwakhela umendo. Kwazise awuthu.